Hayi siyaphila mvukane njani. Uzoze kube namhlanje. Siyancenga baba. Ngicabanga ilanga elithanga ngidlula ngebhasi Ngangixakile nje ukuthi asosika kuphi isimuzi. Yini isimuzi? Usuku kaJesu. Usuku lwabani? Ukuzala kwenkosi uJesu. uJesu. Namhlanje. Christmas Kulotshwe vlog eBhayibhelini. Akukho Ukuthi uJesu wazala namhlanje, mhla 25 December. Hayi angathi akukho. Ake ngithi mina akaze ngiqondane nalelo face. Mina akaze ngiqondane nalo. Mina ngiyazi ukuthi eBhayibhelini kwakwenzakalani ngomhla ka25. Awu indaba enkulu ke la. Angisho ukuthi akazalwanga ngomhla ka25. Ngithi mina aze ngilithole ivesi elithi uJesu wazalwa ngomhla ka25. Angaze ngilithole. Emva kweminyaka emingaka asazi uJesu wazalwa mhla ka25. Angiphiki ngithi kodwa ivesi ngiyayithanda into ukuyithathe evesini. uJesu siyamthanda. Nami futhi ngiyamthanda uJesu wakhulula umoya wami. Yazi bethu makuhabiza igama nje lithi Jesu, umoya uzwa ngathi bethu adodli babambe. Ngoba uJesu wayevele ezulwini ethunywe uNkulunkulu ukuthi ezosikhipha emnyameni esifake ekhanyeni. Uyabona? Manje ke mina ngiyayengalithandi ikholwa elithi malikholwa libe unkonzo yami, angimthandi unkonzo yami. Yabo nje singamaNazaretha, siyamthanda uJesu. Wakhulula umoya. Wathi uShembe nina abathanda ukuphila emhlambini kaJesu. UShembe uyamthanda uJesu. Emhlambini kaJesu. Kodwa angilitholi ivesi elithi wazalwa ngomhla ka25. Hayi angilitholi. Singafunda iBhayibheli. Phela nali iBhayibheli mina ngihlala nali iBhayibheli zonke nali ngiyalifunda. Funda nali iBhayibheli. Into engiyazi eyenzeka ngomhla ka25 ilotshiwe lapha eBhayibhelini Jeremiah 52 verse 31. Mina iBhayibheli ngiliphatha njengefoni hlala ngilipheqa. Jeremiah 52 verse 31. Ukuthi ke ngalolu suku lanamhlanje eBhayibhelini kuthiwa kwenzakalani. Ufuna oyedwa mina kwaphathiswa bezi ongangivulela incwadi ethi ngomhla ka25 December kwazalwa uJesu. Ongangivulela nje lo ncwadi. Mina ngikwaziyo okwenzeka ngomhla ka25 December. Ubhalwe la Jeremiah 52 verse 31. Funda. Kwathi ngonyaka wamashumi amathathu nesikhombisa wokuthunjwa kukaJehoyakini inkosi yakwaJuda. Wokuthunjwa kukaJehoyakimu inkosi yakwaJuda. Ngenyanga yamashumi amabili. Ngenyanga yamashumi amabili ungasheshike lapho. Manani inyanga yamashumi amabili. Amashumi amabili nobani? Inyanga yamashumi amabili. Nabani? Imalapha. Awufunde kahle. Nambili. Ngenyanga yamashumi amabili nambili. Ya. Ngenyanga yeshumi awufunde kahle ndaba. Ngenyanga yeshumi. Ngenyanga yeshumi nambili. Ishumi nambili ngesingisi uba phela isi12. U12 ngithi. Inyanga yeshumi nambili ubani ngesingisi? uDisemba ngithi. uDisemba. Uyavuma? Asikuyo. Ukuthi inyanga yeshumi nambili uDisemba. Qhubeka ke ukuthi ngoDisemba kwenzakalani? Kwakumhla kabani? Qhubeka. Ngosuku lwenyanga yeshumi nambili. Inyanga yeshumi nambili. Funda usuku kwakuwusuku lwesingane. Ngosuku lwamashumi amabili. Ngosuku lwamashumi amabili nanhlanu lwenyanga. Mani komsaqhubeka. Ngosuku lwamashumi amabili nanhlanu lwenyanga. Manaka makuthiwa usuku lwamashumi amabili nanhlanu lwenyanga umhla kabani lo? 25. Makuthiwa inyanga yeshumi nambili ubani lo? Njenge yeshumi nambili u12 angithi. So uDisember 25. Unamhlanje angithi. Siyavumelana. Ya uDisember 25. Namhlanje kwenzakalani? u-Evermerodagi inkosi yaseBhabhiloni. iBhayibheli wawufunda njalo lithambisa ulimi nenhliziyo. Evermerodagi ngeke ulisho ligama ungakhona. Evermerodagi ma ungakhona ungayilumuli. Evermerodagi wenzakalani? inkosi yaseBhabhiloni. Inkosi yaseBhabhiloni
Unyaka wokuqala ukubusa kwakhe. yathi mayiqala nje ihlala esihlalweni u-Evermerodaka wasenze njani Waphakamisa ikhanda. wasephakamisa ikhanda wathi Yakhe. wasekhipha uJoho yakimi wamkhipha uJoho yakimi Inkosi yakwaJuda. inkosi yakwaJuda yayiwumbulali igila yonke imikhuba emimbi yayiboshiwe wase u-Evermerodaka wayikhipha ejele Wamkhipha etilongweni. etilongweni kusejele ngomhla ka-25 Disemba yakhishwa le ndoda ejele Ngu-25. yilo wa-25 wanamhlanje yathi mayiphuma wayesethi u-Evermerodaka wathi akosiwe awukumuzwa kaze kosiwe khona namhlanje wathi akosiwe wathi akudliwa izinto ezimnandi nazi wathi akudliwa izinto ezimnandi wathi akosiwe wathi akuphuzwe ngomhla ka-25 Disemba wathi abantu abajabule bejabulela ukuthi kuphume le inkunzi malanga kwakubhuzumo wakhe lo owathi ma ebona ukuthi lo wani uboshiwe wathi ma ngingathatha isihlalo ngiyamkhipha umngani wami u-Evermerodaka ekhipha le nkunzi okuyiyona eyayikade isigilamkhuba yaboshwa yakhishwa ngomhla ka-25 Disemba kwenziwa idili kwathiwa kuyaselebrate lokhu inyama yosiwa kusukela ngalelo langa namakhekhe ama-choice assorted aqala ngalelo langa awukumuzwa ngana ama-choice assorted nali iBhayibheli ngisho mina ngifuna noma babhishophu noma obani abaphathiswa bethu Noma umongameli. ngisho umongameli Umongameli sekhona ngisho esontweni manje. ngisho umongameli angivulele incwadi ethi ngomhla ka-25 Disemba kwazalwa uJesu ongathi nje bani verse bani Mana kahle faza uJesu uma ubuka wazalwa nini manje. Uma engazalwanga ngo-25. mase ukhuluma amaqiniso phambi kwaNkulunkulu angikholwa ukuthi khona umuntu oyaziyo i-date the exact date Angisho i-date ke mhlambe khona la kuthi uJesu uMaliya wakhulelwa nini mhlawumbe. isikhathi asikho kodwa inyanga ikhona ingelozi yafika ngapha kuMaria ingelozi yafika ngoJuni Luka 1 verse 26 Uluka okukhona khona la. ungaphi eTestamenteni Elisha ingelozi yafika Luka 1 verse 26 ingelozi yafika ngoJuni uMaria wayengakakhuleli ngoJuni yafika ingelozi ngoJuni verse 26. verse 26 Luka ya nenyanga yesithupha uJuni loyo ingelozi uGabriel yathunywa uNkulunkulu ukuya emzini waseGalili yaye emzini waseGalili okuthiwa iNazaretha uJesu wazalwa nemzini okuthiwa kuseNazaretha musukupotika ngevangeli wathi emzini waseNazaretha yasifika ingelosi uGabriel ngoJuni izobikela ukuthi uMaria uzozala yafika ngoJuni wengakakhulile uMaria uzozala usikhumbuzo ihambile emiselwe indoda yasifika wayeseyingoduso uMaria engakabi nangane wafika ingelosi yathini igama layo linguJosefa indoda kaMaria kwakuJosefa wendlu kaDavida igama lentombi linguMaria igama lentombi uMaria ingelosi yangena kuye yangena ingelosi kuye yathi wena onenhlamba yaphakamisa yathi wayimuhle wayemuhle njengobhuti wami usikhumbuzo yathi ingelosi wayemuhle njengomayitali onenhlahla ingelosi hayi wayemuhle uMaria futhi wayemuhle njengomayidalingi yathi ingilosi ingelosi inkosi nawe ukhisimuzo omuhle uJehova nibusise esifazaneni mina ngiyabuya nami ngisakabiyela uthe umama ukokubiyela wenza idingo zakho wethuka kodwa ngizosheshe ngibuye ngizohlala kancane mase ngiyabuya uMaria ebona ingilosi ingena endlini yathi wena obusisiweyo wethuka uMaria yafika ngoJuni ezinhla ukuba ukubingelelwa kuni lo uyethuka kwayena uthi kodwa
ngabingelelwa kahle kanje Yes. namhlanje yazi intombi ibingelelwa kahle uyayizwa ngisho ingelosi mayibingelela intombi ingelosi yasezulwini yathi wena okhethiwe obusisiwe ingelosi ibingelela Ingelosi imali yathi kuye ya ungesabi yathi ungesabi mari uvumene umusa kuthini ufumene umusa uthi ayikhona intombi othi mayibuka ukuthi hayi yabona nje umayijalinga hayi uthi mombuko uyabona ukuthi ingelosi la ingafiki wena ubusisile ya bheka uzakukhulela uzawukhulela uzali ndodana uzali indodana akakakhuleli ngoJuni uzokhulela yayisaxoxa naye isamxoxela into ezokwenzeka uzokhulela uzali indodana uJuni uyiqambe igama layo ya uJesu. uzothi igama layo uJesu kwaphuma igama nakho konke nayo yonke into ngosuku lexoxela ngosuku nje lokufika kwengelosi yafika ingelosi yachaza yonke into oba yayibikezela ngomuntu omkhulu wasezulwini igama elithi Jesu liyaphilisa liyasindisa nathi nje singamanazela lithi igama elithi Shem liyaphilisa liyasindisa ahluba ukuthi amakholwa asuke ebange ilokhu zivangeli kube ngathi ipolitiki yabona umuntu we-ANC engagodola apho esiqiwini engazefe mamnika ijakhethi yenkatha uthi akayiqoke ngeke engazefe akembuza uMandela wambona uMandela noma wakebona ithombe zakhe wakwambona egqoke ijakhethi ye-IFP uhlezi egqola amashethi acobezelayo kodwa nje wakwambona egqoke into ethi IFP ngeke uzokwenzeka wakwambona umuntu we-IFP egqoke into ye-ANC ngeke uzokwenzeka why because ipolitiki ivangela kusile ipolitiki singabantwana bamuntu munye sonke igama elithi Jesu liyasindisa liyaphilisa uzwa ngisho la ukuthi liyaphilisa igama elithi Shem liyaphilisa uzwa ngisho la ukuthi liyaphilisa ingelosi yafika ngenyanga yesithupha yathi ubusisiwe esifazaneni uzozala ingane uyiqamba ukuthi uJesu yona yoba umsindisi wezizwe zonke ngoJuni njalo ndaba ezini ngoJuni njalo ngoJuni hayi njalo ngo-December noma kumele sihleshe phela manje yafika ngoJuni futhi kuma ingelosi umusi wakuJuni uyakuDisemba July August September October November December 6 months wangeke usenzela imali yakhe wangeke 6 months bekufanele sigama ncele enyakeni olandelayo sithi January February March Too much. uJesu uzalwa ngoMashi Too much. iwangala sezulwini la kuMashi usuku esingalwazi usuku asilwazi kodwa kula kuMashi uthi uMashi ubalulekile la kuMashi yabona koMashi 10 la koMashi 10 la koMashi 10 kula ngoMashi 10 la koMashi 10 lapho nje kuzala into enhle kulapho buka ngiyakutshela kulapho ngoMashi 10 uzobona phela khona ibirthday ezokwenziwa ngoMashi 10 le kwenziwa ibirthday ngoMashi 10 konke yazalwa ngoMashi 10 kodwa abantu ngeke beze bazi July August September October November December January February March 9 months uzale wangi lafika lalingeke lifike futhi wanqa ko March 1 March 2 March 3 March 4 March 5 March 6 March 7 March 8 March 9 ngoba inamba eyodwa kwakufanele zibe u2 10 lazala uhambo ngamanje inkulu le ndaba lazala wayesefika uShem wathi nina bathanda ukuphila awu emhlambeni kaJesu kwayifuthi kwashusha March 10 angithi abantu abangosi namhlanje nami kade ngosa nje ngenzela izingane zidle emsini kaBasket isikombe namhlanje zokomsa ngingajabulisa omabhangu baleka amashingana umlamula inkunzi ibulala kube vele wayeka sathi nyama kodwa hayi ukuthi bencelebrate ukuthi kuzalwa uJesu cha usuku lokuzalwa kaJesu mina angazi wazalwa ngomhla kabani kodwa ingilosi yafika ngoJuni kodwa uMashi 10 kodwa mangibuka kulako Mashi hayi kodwa singagcwala izandla zombili
kulako mashi mangibuka mina lako mashi 10 kanje mangibuka ngoba ingelosi yafika ngoJuni namhlanje kwakuphuma inkunzi malanga esiboshwa ngananti iBhayibheli kade ulifunda nje manje lento ukholwa ukuthi ibhaliwe la eBhayibhelini kade ifundwa ngo hey awuyifunde kodwa wangayikholwa ayifundile yona yini edala ungayikholwa ngoba phela wena kade ufunda la ukuthi yakhishwa le yandoda eyayikade iboshiwe ngomhla ka25 December kwathiwa phuma wena Jehoyakim wakhishwa uJehoyakim selokwathela lapho kosiwe inyama lokho yosiwa kusukela kuJehoyakim inyama koselwa uDecember ukwanguzo kuthiwa kunengozi kaKhisimusi angithi mawucabanga manje ukuthi celebrate ngaphela usuku lokuthi kwazalwa uJesu mawucabanga lezingozi ezingaka ezayo ingoba le ndoda le eyoselwa inyama ngomhla 25 iphuma ejele yayimbulali vele isafonela gazi le yayimbulali vele akukho mina angingathi akukho kodwa akaze ngithole mina la eBhayibhelini ukuthi uJesu wazalwa ngomhla ka25 December kodwa ke sebeyosiphendula abafundisi mina ngifuna umfundisi noma umbishop noma umongameli noma umgcotshi noma ongagcotshiwe ethi hayi fakazi ikhona lencwadi lapha kubani Facebook ethi uJesu wazalwa ngomhla ka25 December phela indaba mawufika abantu bonke bedansa endlini ngeke wena ungene ushaya ingoma kuzoba ngathi umuntu oyisiphuphu wena manje njengoba sosa sonke nje ingoba sizalwa kosiwa ngomhla ka25 kodwa akusikho ukuthi kwazalwa uJesu hayi kwaphuma uJehoyakim ephuma ethi longenekhishwa uEvil Merodach kwase kuyosiwa hayi iningi kwase kudliwa inyama nama choice assorted until today sidla choice assorted ngalolu suku sidle ne-cheese and chocolate namhlanje sidla nemerumo galasi sidlile idliwe igalasi idliwe sathi ubayisko inkomo zamalobolo phela khishwa zo11 khishwa zo8 bazokhipha 8 uqedile sekusele ezefinish ayishale kuwomgomo ezefinish nelekomo lezi inkomo ezinye lezokuxoyisa ayisala u8 usuqedile 8 ayishap kodwa bengabe sashaya le team le kone team efisa beyishaya ngengisho kodwa phela igama la ngoba phela kubantu kuyaphuthi kodwa mfisa kabe ishaya khona le team le engathi ayishayeki Sundowns hayi angishongo ukuthi ngeke ngafika lana uTikTok ukhale omunye umsupport weChiefs uthi ethi ayihlehle idaba hey yobona kadaba ngobala kuTsotsi ngobala ngipasi ayihlehle idaba ngobala ngipasi ula ubuthi sezokhala lana idaba isidiyotshala noma ngofana mano ndaba awuthi umtshela iteam la eBhayibhelini yona iPirate iyodwa sayifunda nje iyodwa ayike yabona mangaze ethi awucingela yini lena iteam nisho ayikho eBhayibhelini iyodwa team ela ebhalwe la eBhayibhelini mawulifunda kahle iBhayibheli uyathola ukuthi yale yandoda Mathambo awahlangana yathi Mathambo omileyo yathi awahlangana Mathambo wamemeza uHezelingi wamemeza uHezelingi wathi Mathambo awahlangana uyabona umuntu ongalifunda iBhayibheli ogcina ngokufundelwa esontweni kuba nenkinga lo muntu lo mina ngiyalithanda iBhayibheli ukuyifundela nje mina hayi ngifundelwe omunye umuntu ngilifunde nje mina yabona manje nathi ke le ndaba nayi le ndaba wamemeza uHezelingi isandla sikaJehova sabaphezu kwami sangiphumisa ngomoya kaJehova sangibeka phansi ngaphakathi kwesigodi sona sigcwele amathambo omile ayisheme sathi kimi yazisa phezu kwamathambo lawo usho kuwo uthi mathambo omileyo izwani izwi likaJehova wasondezana ithambo kwelinye ithambo abopha lamathambo kwasi elinye ithambo leza kwelinye ithambo wendaba yapho lalela akuzange ithambo labalodwa kanje ezemabili lalela buka phela alibanga lodwa kanje ithambo alibanga lodwa kanje alibanga futhi lodwa kanje ithambo kwazi ithambo kwelinye ithambo akahlanga
Bangana amathambo. Isho nje incwadi. Alibanga lodwa kanje. Hayi anibanga. Alibanga lodwa futhi kanje. Hayi. Thiwa noma kuthiwa. Thiwa noma kuthiwa. Hayi ngiyabona ukuthi phela kuthiwa. Thiwa akubanga ithambo. Elilodwa kanje noma kanje. Wathi amathambo omle kwasuka ithambo. Lenza kwelinye ithambo. Zahlangana qe. Zanqamana. Zabopha. Uqhuma u8 bani 1 8 lokwenzela phela nabo. Angithi yabona phela le u1 lo umkhoyiso lo. Oh, ngalela langa nomkhoyiso lo 1. Umkhoyiso lo 1. Ngomse. Yathatha u7 u1 nomkhoyiso. Ezinye zefenisha lezi. Hayi iningi. Hey chef, asitenda amasweet bafowethu Christmas, hey. Hey.